Ngifisa ukukhuluma la ngencwadi kaJoel 2 uverse 28. Seza isikhathi lapho ngiyakuthulula khona umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Iy'ntombi ney'nsizwa ziyakuprofetha, abasha bebone imibono, abadala bephuphe amaphupho. Naphezu kwey'ngceku ney'ncekukazi ngiyakuthulula umoya wami, ngenze imangaliso ngisezulwini. uNkulunkulu la is impacting the lives. La kuya khona umoya wakhe, abantu bayasindiswa, bayaphiliswa, babe nenqubekela phambili, bayasizakala. uNkulunkulu siyazi ukuthi ukuze akhulume nathi kwenzeka izinto ey'ngajwayelekile, zenzeka kubantu esibajwayele. Uma sezenzeka siyikholwa ngoba labantu siyabazi, kodwa lokho sekwenzeka ngabo asikwazi. Ngizokhuluma nje kancane ngey'ndaba zamaphupho. Uma umuntu ephupha enyuka ama-steppies, that is progress, whether spiritually or ey'ntweni zenyama, kodwa izinto ezimenza ukuthi lo muntu ageyine i-wisdom noma amandla, ngamanye amazwi izinto ezi-harmless. Uma ephupha ehla ama-steppies, lokho kusho ukuthi lo muntu lo emqondweni lo wokukhula wakamoya noma ey'ntweni ezi-beneficial towards i-growth yakhe, useyehla, siyebuyela kwi-state ekade kusona sobuntu, ngokwezinga useyehla. Siyazi-ke uma uphupha unyuka intaba ukuthi it could symbolize ukuthi going forward when you are finding difficult empilweni, but you have never given up, usaqhubeka. Uma uphupha uyehla intaba, it means wena abanye they are finding difficulties empilweni and wena you are finding ease. Ngamanye izinto zilula kuwena ngoba usuyatholile amandla phela entabeni. What's the purpose of ukunyuka intaba? Angithi ukuthi go to the peak and then come back to the peak, ila khona ugcwalisa khona. Uma usuyehla, it means like wena vele usu right. Uma uNkulunkulu esinikeza amaphupho noma hlasimpe iprofeto noma hlasimpe imbono, it's another way yokuthi akhulume nathi ngayo. I just explained indaba zamaphupho, going up and down, ama-steppies. I'm sure it makes sense to you nawe akwaphupha kanjalo. Kodwa kasike sithi manje ke ukhonjisa umuzi wakini la wakhulela khona, i-roof, njalo wena uphupha engathi untanta kwi-roof noma hlasimpe uhamba kuyona i-roof. It means wena ngokuqonda kaNkulunkulu ey'ntweni uNkulunkulu akubeke kuzona, uhamba kukhakhayi, ngamanye amazwi uhamba ezingeni eliphezulu, hhayi ey'ngqondweni zabantu, hhayi enyameni, but umoya wakho ubukhali ngale ndlela ukuthi uhamba olwazini oluphezulu kunabantu. Abantu abafinyelelanga ukuqonda, uNkulunkulu ukuphakamisile. Sazi ukuthi if uphupha udlula i-roof, that means wena unomoya kaNkulunkulu, because ayikho i-wisdom edlula indlu. Indlu usuke usufikelele ekugcineni. Uma wena usukwazi ukudlula i-roof, that means unoNkulunkulu, ngoba phela uNkulunkulu ungimbulela even beyond imiqondo yabantu. Well-ke angizithi uzochaza amaphupho, but uma une-gift kaNkulunkulu yokuprofetha, ukuprofetha usuke wakha abantu, usuke ukhuluma ngenjolo kamoya, usuke ubaqinisa, usuke ubasola, usuke ubanikeza i-direction, usuke ubasiza. uNkulunkulu ukhuluma nawe, angibulele izinto ongeke wayibona ngeso lakho lenyama, ngeso likamoya. Inhloso yakho ukuthi wena i-surrounding yakho uthinte labantu abaseduze and give them i-guidance. Siyazi-ke uma uNkulunkulu esinikeza imbono, bakabathi abantu hawu uphuphe emini lo. It's not really ukuthi uphuphe emini. You are unique. Umoya kaNkulunkulu ngale nkathi abanye bebhizi ne-chaos, wona uthwebula umqondo wakho, akukhombisa omunye umhlaba athi this is what is happening. Hlasimpe akutshene ngezinto ey'dlule noma ngesazokwenzeka, noma akutshene nje ukuthi kwenzekalani kwelikamoya la ukhona. Imbono-ke into umuntu uyibona yedwa, hhayi ukuthi bonke abantu bayibona.
but uNkulunkulu umkhombisa ngendlela yakhe. Siyatshelwa-ke la ukuthi abadala bazophupha amaphupho. Well-ke sazi uJoseph waphupha iphupho, ingelosi ayibonakalisa. But right now, noma ngabe izwi lisho njalo, these days uNkulunkulu udlala everything ephusheni. Uma wena amaphupho akho ungawakhumbuli uma uvuka ekuseni, kusamele ukuthi uzile ukudla ukhuleke, ngoba isitha siyak-attack-a. Yebo, uyakwazi ukuthi angenelele emaphusheni akho ukuze avimbe i-progress kaNkulunkulu. Kunabantu-ke vele kumele u-understand ukuthi as much as uNkulunkulu esebenza ngemangaliso, bona basebenzela ukukubuyisela emumva. Kunemimoya eminingi elwa nempilo yakho. Eminye imimoya ikugadile ukuthi wenzani, ihambe iyo-report. Kunesibuko samadimoni esikugadayo, bakubuka kusona ukuze besebenze impilo yakho. Endlini bakubuka, yonke indawo la yakhona bakubuka. Okusho ukuthi they are trying to influence impilo yakho noma ukuba aware ngezinto ozenzayo. Kodwa uNkulunkulu-ke akafuni uhlele ngokusaba ukuthi impilo yakho bayibophile ngamaketanga angabonakali, noma hlasimpe khona amakhubalo, noma hlasimpe khona imilinga abayenzayo. No. Uthe uJesu, ningesabi, nginani kuze kube sekupheleni kwezwe. uNkulunkulu-ke unathi. But in the process of ukukhetha uNkulunkulu, uhamba ohlukile kunabantu bonke. Onzima, alukho mnandi. Liba nzima ngoba abantu abafuna ukuphumela obani ukuze bethandwe abanye. Liba nzima ngoba kunabantu abazoba nama-ideas abo ukuthi enzani ungenzini. Kodwa-ke all in all, lo okuholayo okungukuthi uNkulunkulu unawe. Benganda. But-ke uNkulunkulu andise umusa kulabo abalalele